Sibonga kakhulu uDixie Siphetha ngodaba oluthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zizobhema zikholwe namhlanje edilini lomculo weClassic. Kuzobe kudidiyelwe izingoma zabomdabu waseNdiya kanye nezamazwe asentshonalanga. Lo mcimbi onedumela emhlabeni waziwa ngeSymphony of Santur kanti uzobanjelwa eArtscape Theatre eKapa. Kuzobe kuboshelwe nosehlabaneni nezindondo uRahul Sharma. uRahul Sharma ulungiselela ukudlalela izihlwele eyedwa. Waqale neminyaka eyi-13 ukudlala iSantur. iSantur yaqala ukudlalwa kusukela kudalo kanti inezintambo eziyikhulu. My father, of course, is my guru as well, Pandit Shiv Kumar Sharma, and he was the pioneer of this instrument and brought it from a little-known Kashmiri folk instrument to mainstream Indian classical. uSharma usebenzisa iSantur ukwenza nezinye izinhlobo zomculo ngaphandle kowendabuko. Kuleli dili kuzodlala namalungu angama-46 eqembu eCape Town Philharmonic Orchestra. Kuleli dili kuzobe kudlala ezasempumalanga nezasentshonalanga ukukhombisa ukuthi nembala umculo ulwimi oluqondwa nguwonke wonke emhlabeni.